bamsiza abafana beshisa umuntu omdala nendlu yakhe washona, maqede bamgwaza bambulala nomakhelwane wakhe emzini naye washona. Mbukeli, ake ngibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zime kanje. Abafana abasebancane bahlasele komunye umuzi izolo ebusuku, bafike bashisa indlu lapho bekulele khona ubaba nomuzi onomnyaka ongu-58 ubudala, washa nendlu naye washona. Bebese bedlulela kumakhelwane umama obekade edayisa inkomo emini, bafike bafuna imali ngodli, maqede bamgwaza naye washona. Uthe uyalekelela umfana wakhe bamgwaza walimala kanzima. Bathe mabezwa umsindo omakhelwane, baphuma bebambene labafana, bayelela umphakathi ukuba badle uphoyizeni bazibulale. Kulapho khona okufike khona amaphoyisa afica labafana bazibhuqabhuqa phansi bedlise ushefu, bebese bephuthunyiswa esibhedlela. Kubike ukuthi lesi gameko senzeke e-Eastern Cape. Mbukeli, bekuzona-ke lezo ebengikuphathele zona kuleli hora, bekuvula lakho kwi-comment section. Sengiphuma kanje, sale kahle.